Tonto Joselinda Beshisayo Nomisimos Matonto. Thina singumthandeni. Thina singumthandeni ongagwegwezi sizobe singekho kuleli hlathi lomcimbi. Yazi bafowethu yazi Nkosi yami mina umthandeni nje ngibuye ngemzwela isono ngoba manje yazi yabona mase egcina lempi yakhe noKhuzani eseyilwa nangemcimbi. Imicimbi imnikeza imali. Ukuqashwa kwakhe ukuthola imali. Uyabo? Nakhona akuyedwa uSminoff ongekho baningi abaculi abangekho. Udoma le poster ngayicheck kahle kodwa nje nginesho ukuthi bonke abaculi bamaskandi abaningi abekho la abaningi. Khona abangekho la. Kodwa yena ubone nje uSminoff engekho wase nje wayitha wabona ukuthi hayi no man. Kunesandla semfene la. Nakhona ke phela uma ungeke uzube khona emcimbini awenzi kanje la. Awumfaka uX kanje. Uma ufaka uX kanje ukhansela umcimbi wonke ukuthi awuzukuba bikho lo mcimbi. Awusekho lo mcimbi loyo. Kufana noma uthi ngizokwenza umcimbi ngeweekend kube nezinto ezikuphazamisayo. Usuyabuyela uyaposta enkundleni zokuxhumana usufaka uX obomvu ukuthi awusekho lo mcimbi loyo. Awukhanseli kanje uma ungeke uzobe bikho umcimbi. Ube ngayifaka ipost efaka uSminoff ngaba seyabhala ethi thina singumthandeni ongagwegwesi sizobe singekho kulomcimbi ngezizathu esithize 123 njengoba ebhalile. Manje kukhomba ukuba nolwazi oluncane uma ukhansela umcimbi wonke kanje. Uyabo? Nakhona phela ngisasho namanje yabona isikole kubaculi bakaMaskandi sisafuneka namanje ngisasho. Ingakho abantu mase sebebadala thothi umculo akasaqashwa akasenamali kuthiwa hey ubani wenemali wehamba phesheya nokuperforma phesheya mase thi umculo usemdala uselegend akasenamali. Ingani isikole sasingekho abaculi nje vele bamaskandi abaningi ngizokusho lokho isikole bafowethu asikho. Yabo awuyenzi lento le awuyenzi lento le nanoma thiwa wena uzukuba khona ungabhala nje ufaka ipost ungawukhanseli umcimbi womuntu uma lo muntu uhlelele lo mcimbi awuplana ukuthi ube khona wazama wafuna iponsa wena usuzofaka uX and ekugcineni uzothi impisi zingayi kulento nami angiyi futhi. Uyabo uma usuthi impisi ingcono uthi abalandeli bakho uthi njengomthandeni obebhalile ethi abalandeli bami bengayi la ngoba thina sizoya kulomcimbi lo. Abathandi bomculo kaMaskandi wonke abangasilo oqhawe lami nabangoqhawe lami bazoya kule mcimbi lo abacule ababalandela abazobe bekhona. Awubhali kanje fokaManqele. Awubhali kanje. Nakhona futhi ngizoyiphinda lento. Kahlahle umthandeni uyawusaba umcimbi onoKhuzani. Ngizokusho lokho. Uyawusaba umcimbi onoKhuzani. Yabona lento ilokhu ivela nje kancane ngoba ukuba uKhuzani akekho la ngabe lo mcimbi awukhanseliwe. Ukube nje ngiyanitshela mina ukuba uKhuzani akekho la ngabe lo mcimbi lo awukhanseliwe. Akekho umuntu obanjwe ngesandla semfene la. Baningi abaculi abangekho la. Kodwa ke isono ukuthi ngoba nakhona uKhuzani lo mcimbi lo mhlawumbe sekuzobonakala ngathi uyena obambe uSminoff ngesandla semfene. Naye uqashiwe uKhuzani. Angabambela uSminoff kanjani eqashiwe naye ezothola imali. Ingakho abaculi bamaskandi the rest mase sebebadala beshona bengenamali. Yilezi zinto eziqhamuka kanje umuntu mase ayibona impilo isamhambela kahle mase ebona ukuthi akachome. Kanti akufuneki kanjalo. Bambisisa lokho nakho. Thatha mfethu abanikunikeza khona. Musukulwa izimpi zakho ngemicimbi yabantu. Abantu abangene empinzeni. Ilwa impi yakhe eceleni mawuthi kunempe khona
musani ukulwa izimpi ngemicimbi yabantu ngoba egcineni nilimaza nina nilimaza abantu abanisebenzelayo ngoba abantu abamgidelayo nginesho ukuthi le mali bayayifuna bona banezidingo zayo mhlawumbe yena unayo imali use-right ngemali kodwa abantu abamgidelayo banezidingo zemali bayayifuna imali. Mina nje angeke ngajabula ukhuzana ekhansela umcimbi ngiyovele ngibothi hayi shouthi usaba umthandeni mekhansela umcimbi ngiyovele ngisho nje athi awukhuzana ukhansela umcimbi usaba umfo wamanxele akaye khona beshare istage zikhale kube mnandi impilo iqhubeke nithola imali ngoba egcineni abaculi bafa bengenamali. Ngisasho lokugcina lami lithi isikole sisafuneka kakhulu kumaskandi engathi umaskandi ungababiza bonke abaculi bavalele ehholo uba discipline ubatshele ngokubaleka kwekusasa. Abaculi bamaskandi abaningi abacabangeli ikusasa abacabangeli imanje. Ikusasa abalazi kusasa uvele ethi hayi kusasa ngizobona nge-email ukuthi ngiqashwa kuphi kusasa ngizophinde ngibone ukuthi ngiqashwa kuphi abalazi kusasa bacabangela imanje ukuthi manje sengiqashiwe ngizothola u100,000 akazi ukuthi u100,000 ungaphela kusasa engabe saqashwa. Mina ngiyakujabulela ukubona ukhuzana ngoba ngimlandela ehamba imicimbi yamaskandi yonke nama event akaqashwa kuwo amanye aseceleni wonke kungabikho akanyula kwethu angiyi because ngiyazi labantu abamgidelayo bayayidinga imali nje futhi ayazi bafowethu hayi kusenzima kumaskandi